wonke manje kubukwa mina. Yini? Wena ukhalela ukuthi yahlambalaze. Mfethu wena Ngiyakwazi ukulungisa lo. Cela ukubuza. Ngeke ngabona imiskole efonini yakhe ekuseni saphumile efonini yakho. Ekubhala usima uba usima. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi nje kunje ulo sima. Mhlawumbe Usangiphi imali? wena okay fine. Asenasikhathi uhlezi ukhathele nje angisaqondi kwenzakalani. Wena ubone nje isikole kaSima. Mhlawumbe Ungahlulwa yini? namhlanje ngizophuma kuwena uphume kumina. Ubunga ngibuza ingani ngaleso sikhathi kade ubone imiskole. Usuya kwama. kade phela kade thina sibhalele. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, good morning, good day, good afternoon and also good evening depending ekutheni wena uyibukela ngasiphi isikhathi le episode yohlelo lakho lithandana oluhamba phambili eNingizimu Afrika silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, gama lami nginguDlala Matifane and I'm the next big thing in South Africa. Ungakhohlwa ukuthi subscribe like uphinde futhi share channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mhlambe nawe unenkinga ezithinta umjolo ungakwazi ukuthi usi-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing so, ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi share wona le channel. Njengamanje ake sihambe siyobona ukuthi namhlanje siphethe bani. Hamba kanjani indaba yakhe nanokuthi siyilungisa kanjani. Angiphelezele sibangene. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siphinde sabuya futhi nenye episode njengoba desishilo kwi-introduction. Asikukhumbuze ukuthi lolu hlelo is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. I-promo code leyo ukwazi ukuthi uyisebenzisa mengabe unaleya app yaka EasyBet ubet khona uzokwazi ukuthola ama-benefits amaningi atholakala kuyona leya app by using our promo code UMJOLO. Uma ukuthi uyaqala ukungena njengamanje nginguDlala Matifane and I am the next big thing in South Africa. Uyazi ukuthi sike sidinge wena ukuthi usubscribe ulike uphinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mabe siqala ishow yethu amakhanda abheka phansi isho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifane asihawukele. Eceleni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje sizokhuluma naye ubafo. Sazi kabanje ukuthi kungane la uhlelwe namhlanje ngoba khona intokazi esibhalelile yathi yazini mntaka baba ngifuna nimthathe lo bhuti nimlethe la. Then mase mina ngiyakwazi ukuthi ngikhulume naye ngoba cha isikhathi endlini akanginiki mntaka baba uyaphila bhuti hayi kumnandi kakhulu mfethu gama lami mfethu nguMatifane iqhawe sinalo namhlanje ubani umlungiswa kaSithole awusuka madoda mondisi ku right kodwa mntaka baba mfethu igama lohlelo lethu silungisa umjolo nawe uzitholula namhlanje ngoba kusho ukuthi kumele ulungise umjolo wakho nomuntu obambisene naye yabo mhlawumbe umbuzo engakubuza wona nje umuntu okulethela kuqala ngiqale nje ngikubeka esithombeni uAsanda uyamazi noAsanda umazi kanjani sure umuntu ozwana naye othandana naye mhlambe i-relationship yenu i-state sayo njengamanje uma ungayichaza usichazele ngayo ezingathi iyona ezolungiswa la ihamba kanjani ngokubuka nje kwakho sure ngento ezincane right asikhulume ngomuntu wakho ke manje umuntu okanjani ungamchaza ukuthi kanjani mhlawumbe mengathiwa nje ukhuluma ngepersonality yakhe Umuntu right kusesikhathi kodwa isikhathi esiningi umuntu uthanda imali uthanda imali nalento uthanda izinto ngalo futhi kube angikho mhlawumbe ukuze naye kangawo mhlawumbe mhlawumbe ngabe uhamba ama-club angabuki azabuye ekuseni mhlawumbe mhlawumbe ngabe ngishingane yami iba nenkinga igcina isala ehlobeni mhlawumbe kodwa nje ngicabanga ukuthi inkinga nje mina indlela ayenza ngayo ayisihlupana la emalini nihluphana emalini
Eyi, ngiyakuthola mfowethu. Nakho-ke manje kuyavela ukuthi u-Asanda ngapha, imali, uwena ngapha. Mhlampe leyo nto i-affecta kanjani i-relationship yenu ukuthi lo muntu uyabona umuntu othanda izinto, umuntu ofuna imali nawe, and then wena-ke as inhloko yale relationship ik-affecta kanjani mhlampe leyo nto? Uyabona ukuthi ubone ngazuthi akuhambi kahle noma mhlampe uhappy ngokuthi umuntu ozithandela imali? Hayi cha, kungijabulisi neze nhlobo baba, ngithanda impela. Ngazi indlela engiyenza ngayo ukuze egcine lento engiyifunayo, kodwa manje ngithanda imali too much. Hhayi, ngisho obudlelwaneni bethu ngikuthanda ukuba naleyo nto leyo ngenxa yakho ukuthi ngithanda imali. Uma kuwukuthi anginamali ngaleso sikhathi impilo ayifuni ukuhamba kahle. Impilo ayihambi kahle phakathi kwami naye, sihlezi sigejana nezinto ey'ningi. Sure. So ngabe kuthiwa kufanele ngifune ukudla endlini, sengikwazi ukuthi angikhombe mina ukuthi angizazi izitsho ukuthi ngihlalaphi. Agcine engakwenzeli. Engingenzanga phoqa ukuthi ngikwenze. Lokhu kulimaza kakhulu. Eish. Yeah, ne? What I find interesting lana mfowethu ukuthi uyena umama obhalele ishow. Kodwa manje sengiyabona ukuthi ezinye zeyinkinga ziqhamuka ngakuwena. Mhlampe ke njengoba ke esekushilo ukuthi uyakudinga ukuthi ube lana izoxoxa. Uready ukuthi ukhulume naye umuzwe nanokuthi ufuna ukuthini kuwena? Yebo, ngingakujabulela kakhulu ukuthi ngimuzwe ukuthi engabe isikhalo sakhe sibunge. Ngoba mina mhlampe umuntu obengacomplaina mhlampe mina. Wena ngendlela obuka iy'nkinga ezihamba ngakhona. No, kulungile mfethu, kuyazwakala. Uzofika nje maduze umama azokhuluma nawe. Uthe vele uready ukuthi umbone. Uyezwa-ke mbukeli, ijongo la li-ready, more than ready, and I am certain ukuthi nawe as a viewer of this show you are ready ukuthi uwitness ukuthi yini le udadewethu afuna ukuthi ayilungise ebudlelwaneni anabo nomfowethu. Ungayindawo-ke ngoba njengamanje mina nethimba lami siyahamba siyokulandela udadewethu wasanda simbeke la mase siyazi ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Khumbula mhlambe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo ungasi-imela njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Kwazi ba mhlambe ku-episode elandelayo esoyidropa sobe siphethe wena, ungayindawo. Dadewethu, uyaphila mama? Hayi no, ngiright kakhulu. Siyabonga kakhulu nje ukuthi usibhalele ohlelweni uzokhuluma nathi. Sikulandele futhi umuntu wakho njengoba ushilo. Ekumlandeni kwethu-ke sathi ukumbuza nje ukumhlaba imibuzo embalwa sibuze ukuthi ngabe i-state se-relationship yeni mhlampe sihamba kanjani. Sengiyasuka-ke manje ngala ngakuyena. Ngiza kuwena-ke manje to-check ukuthi mhlampe izinto zenu zihamba kanjani. Ngokubuka nje kwakho, i-relationship yakho nomlungisi ungayichaza mhlampe ukuthi ikusiphi isimo njengamanje? Okay, anginankinga ngachazela. I-relationship yami nomlungu before ibe-right, umuntu o-right, engisaphotha ngayo yonke indlela umuntu ayifisa ngayo. So into e-wrong ngayo manje akasangiphi imali. Akasakuphi imali? Manje iyona nto obungazoyikhuluma la. Hawu, Iyona nto ongayilethela amakhamera kuyafana uma ngikhuluma nawe endlini hayi awungizwa nje. khuluma ukuthi uma ufuna ukukhuluma bese kuveza emhlabeni. Awungizwa Ungeke nje. ukwazi ukukhuluma nami endlini. Ngabe siyakhuluma, inkinga yakho uhlezi Ngaso ungenasidingo. sonke isikhathi usukela endlini kodwa ekugcineni angilali ngaphandle, ngilala endlini. Why bungakhulumi nami? Uhlezi ukhathele, uhlezi nje ungenasikhathi. Ngiyasebenza nje mina, ngiyasebenza. Nenhliziyo encane Angithi namhlanje ngiyasebenza. right, kusasa umuntu ugcina ngasazi kufanele enze njani. Ngibizela abamakhamera, why uma ubufuna Amakhamera awunankinga, uma ufuna uhlangana shuthe namakhamera. bekufanele ubize abamakhamera bazosishutha endlini sijabule. Yini ufuna ukuzoshutha la, mhlawumbe ufuna ukuzongihlambalaza? Mfowethu, okay, ngicela ukungena phakathi kwenu. Uyakhumbula mfethu ukuthi ngikhulume nawe ngekho umama. Ngakunikeza ithuba wayichaza indaba yakho. So why umphazamisa yena? Usashinto eyodwa ukuthi awufuni nemali. Ubengachaza ukuthi yini nani omhlupha ngayo. Le amakhamera yini uma efuna ukukhuluma lo nto le angayikhulumi sisobabili angazi azobiza. Angithi manje ukhala ngokuthi mengabe efuna isikhathi sakhe endlini wena umnikeza isikhathi. Ayikho yonke lo nto ingoba Okay, nifunani-ke la uma kuwukuthi isikhathi uyamnika? uyena angimazi ukuthi ufunani. Hey mfethu, musho ukungenza isilima phela nawe awukwazi ukuthi intombi yakhe ingafika la nibe ninesikhathi sokuthi nikhulume endlini.
wenza mina upopayi phela manje. Shuthi mina makushuthi mina ngikucindezela ngani? Wena umama usakhuluma igama elilodwa usuyani ulolani? Hayi ukuthi manje into esibanga ngci naye ile yamakhamera. Angawafuna amakhamera soshutha manje sihlabalazeke emphakathini. Kube kuthiwa ubungawafuna amakhamera ubuzokhuluma naye endlini niqede once and for all. Why ungakwenzanga lokho? Uyena phela ozela. Uthi awumnike mam uyakunika isikhathi sakho lefana? Ngaso sonke isikhathi akazi ukukhuluma nami angangithuki. Okay, kuthiwa uhlezi ubhizi nani wena? Ngibhizi nomsebenzi ngiyasebenza nje. Wena usebenza from 9 ekuseni kuze kube 9 ngakusasa? Cha, ngibuye mawuthi ngikhathele ukuthi manje into esibanga nayo. Into esibanga ufuna imali mina endlini wena uholi. Kodwa into esibanga nayo ukuthi kulesi sikhathi sami sokulala ngifuna ukuphumula. Ngibuye emsebenzini ngifuna ukuphumula ngisuke ngisebenza ufuna ukuphumula ukade ukhathazoba lesi sikhathi afuna ungivusa ngase ngizokhuluma ufuna ukuphumula ukade ukhathazoba umsebenzi njengoba mina ngingasakwazi phela wena angisakwazi ezinye izinto kodwa kufuna ukuyi-understand ayikho into engizo-understanda phela nami ngingumuntu ngiyaphila nginegazi imange mengabe uthi mama awusamazi uqonda ukuthini? Udawazi njalo hleze ukhathele sengiyoze ngiphumele ngaphandle hayi manje zisholo uma ufuna ukuphumela ngaphandle manje yami awusashayi khuleka ngizowacisha manje amakhamera sikhulume sobathathu soba u4 nebounds yabona kube ayishuthwa lento yonke ngabe siyakwazi ukukhuluma silungise njengoba befuna vele silungise ngithembe yabo mina manje umehluko ukuthi ngizoyilungisela la entabeni kodwa ngizowacisha amakhamera singabe sisayishutha lento wena usho ukuthi yini indaba ungayihlabi lengane usho ukuthi uyincisheleni imali nayo ishama izinto ezingekho kwesinye isikhathi khona into yakufuna ngeke kuphela ithumani indaba yamakhamera mhlawumbe usukhomela abantu bamakhamera ngeke phela mina uyangibona mina uyangithi mina uyangibona ngibona ngathi nawe bafika ngicindezela buka mina mfethu yabo ngiyangibona ngimnganani lengane ngangenzani ke uman on top ngangibulala yabo so mfethu ngeke mina ngikushiye ngeke nje yabona ke mhlambe ke ungazama kwisigora mina nje mfethu wangikho nokuba khona ngiqonda lutho nje ayikho into ongayiqondi ngidinga imali kahle yabo umuntu okufanele kahle imali okay sis ubafu veze ukuthi wena umfuna imali awusafani nasekuqaleni i-behavior yakhe iseshintshile yini eshintshile kwi-relationship yeni kade iqala ngoba i-relationship yeni iqale kade i-right kodwa njengamanje sekunezinto angayiboni kahle inkinga usenokubuya ngaholi ukudla kuphela endlini fanele uhlangana nomholo wami umholo wami uhlangana ukuthi imali izongena ngesonto elizayo kanjani inyanga so nje kuneyinkinga phambili akaze ngikutshele mina ukuthi ngihola nini kodwa imali iyangena ekhaya ingane yami ngiyayikhulisa kumanje ingane uyishiye njengoba ugijimela yabo bamakhamera uyishiye noba ingane angithi uyabona mina yabo nje ingane yami mhlawumbe la ifoni iyahlukumezeka ingane angazi isangano yalabo umangani okay asikhulume njengabantu abadala manje wena mfowethu ukhala ngokuthi umama uthanda izinto kube kuthiwa akathandani nawe ngabe kade ahamba ngani yena ukhala ngokuthi imali yokudla usamniki ukudla kwakhe usamniki ukumhlaba nje wagcina nini ukuyihlaba lengane yazi ukuthi manje phambi kwamakhamera phendula umbuzo wagcina nini ukuhlaba ingane ngicindezela kanjani okay angibuze lo mbuzo wagcina nini ukunikeza imali ubaba hayibo 500 no 200 wagcina nini usenesikhathi noma into entsha futhi mhlawumbe uphelile 2 months wagcina nini ukuhlaba lengane yazi lo uthi uyazi mina ukuthi lento iyashutha manje angiyikho into ngizowacisha amakhamera mina mfethu okay ngiwacishe usho ukuthi wagcina nini ukuhlaba iyangihlambalaza lento umhlaba wonke manje kubukwa mina yini wena ukhalela ukuthi uyahlambalazeka mfethu wena singakwazi ukulungisa cela ukubuza ngeke ngabona imiskole efonini yakhe ekuseni saphumile efonini yakho ekubhala usima uba usima mhlawumbe ongenzeka ukuthi nje kunje iqulo usima mhlawumbe wena okay fine usenesikhathi uhlezi ukhathele nje angisaqondi kwenzakalani wena ubone nje isikole kasima mhlawumbe ungahlulwa yini namhlanje ngizophuma kwena uphume kumina ubunga ngibuza ingane ngaleso sikhathi kade ubona imiskole kade phela kade thina sibhalele
kade asibhalela sikhuluma ngento eyenzeke thina shuthi nini iy'nkinga ziyagibelana Kuyena Kade phela. asiba- Mina sithi- mawukuthi khona into mfowethu engicasulayo, ngikhuluma sometime naye. kodwa Noma ukwazi ngayiphi indlela. waye kungamtshela ukuthi awumhlaba ngani Ufuna because ukuphunyuka esandleni. yini ndaba Kanjani? Ufuna kanjani? Ufuna Ufuna ukungigibela. ukuphila kanjani? ingakanani ingane yeni ngane Ngoba yini Ingane indaba ina usho 5 njalo? years indala manje ingane. hawu manje kusho ukuthi ingane na-5 years wena yini ndaba Yini Asingayi inkinga? kwakhona lapha. Ufuna ukuchaza phela inkinga ukuze ngifune mangisuka. Wena ngazi mawufuna ukuthi sikhulume lonto asihambeni sendlini Mina nawe. sikhulume lonto le. Okay. Vela ngithi masisuka la siyendlini. okay nje asikhulume njengabantu abadala cause manje awukwazi ukukhuluma nalo muntu nini nobabili awukwazi umnikeza iy'mpendulo so tshela izentsha zami lezi zicisha amakhamera sikhulumeni sobathathu sobawu-4 ngesigora lesi esizogada ukuthi Kahle kahle nina nonke nihlangana nabi. Ayekho umuntu akekho umuntu ohlangene yini thina kuzomele yini kumele sihlangane Wayesohlana udume ngani? Bayindoda yakho. Dume ngani? Bayindoda yakho. Umculi, Bayindoda yakho. upresident, uzalo lapho Ramaphosa. Yizwa uyadelela njalo wena. Ungijwayela kabi. Kahle bo. hayi ungayenzi-ke le nto ofuna ukuyenza-ke ungayenzi le nto ofuna ukuyenza-ke hlala phansi mfethu hlala phansi sikhulumeni kahle hlala awusasangani manje wenzani Angufuni umsana. wenzani yazi mina mfethu mina into engizoyenza Umfazi angigibelela. mina into engiyishoyo iyodwa yezwa into engiyishoyo iyodwa yezwa ukuthi ngifuna sithi siyahamba la seku-right yabo manje wena mfethu ujahukulwa Kanjani phambi kwamakhamera sishutho. Ukosho Wena yini inkinga yakho yini inkinga yakho namakhamera yini inkinga yakho eyi namakhamera mfethu senze into eyodwa lana utshela le senze into eyodwa hayi. Mina into engiyalayo lento yamakhamera kulokhu uhlangana phi namakhamera ngicela sikhulume into engikubizelele okay bafethu ngicane ngicishele amakhamera once and for all uright-ke manje uright ukukhuluma hayi kodwa ngithandi mina kube khona nini. awu mfethu ngeke hayi musa ungenza isilimo Ukukhuluma no. nangu nje uyena nje nalona mfethu musa ungenza isilimo uthe wena uthi Ukukhuluma naye angifuni asecishe ukulungisiswa. ngwace Indaba zasendlini yami angifuni ukulungisiswa. Angifuni ukulungisiswa. hayi mfethu isikhathi sami lesi ngiyolanda umuntu wakho upetrol wethu lowo Bonke abantu babethu wena mina ngishela wena. Uqoma mina waqala watshela labanye. angikwazi ukuthi sikhulume into esizele sihlangane sihlukane ngcono mfethu Bayeke nje abantu abasemaceleni Mfethu, awubayeke nje tshela le- abantu abasemaceleni Uthanda imali asikhulume into ithuma. So, okay, Uthanda imali Phila ngayo ithuma. imali, Make ngangaba phila ngayo. nayo Phila imali ngayo. okwaleso sikhashana hayi. isikhashana sani ngoba ngijwayeze imali ekuqaleni manje usiyaqala uyashintsha Ngenza yonke into. so manje wena ukhetha ukungamhlabi ngoba uyabona ukuthi uthanda imali futhi uma kuwukuthi imali awunayo uyaziwashela uyayiphekela uyaziphakela isona sizathu Yonke leso into mfowethu ngizenzela yona. Yabona sengize ngijabulele ngisho ukuthi uma kufika isikhathi sokuthi ngemsebenzini ngihambe ngemsebenzini. Uma ngizolala manje sengilala ngeke ngathi kuyena ngicela ahambe ayolokhuza. Mhlawumbe uyobuye seyihluzile ingqondo ake ebuyele kubo ayokhulisa ingane ngale imali ngizoyifaka khona khonela uzosala salupapruka Babruka nobani? nakubapruka ngikhona nakubapruka ngikhona Into wena Ngikhona. oyifunayo ufuna Ngihleli ukube nawe kuya ngawe endlini. ngabe Hayi unesibindi ngabe uhamba nalabafana bey'moto. okay lo muntu uyapapruka isikhathi sami ngimoshele sona wenza izinto izwanda mfethu lo muntu uyapapruka wenza izinto kodwa wakwambamba nephutheni lokuthi mhlawumbe kuthiwa ufebile noma wenzeni ikhona into ephambekayo osho ukuthi wakwambona eyenzeni into esiyibanga naye ukuthi uma ngingenamali sekufanele izinto ngizenzele kanti ngihlala naye yebo singalekelelana ekuthenini kuye ngimphumuza kodwa hayi ukuthi uyahambisana uthando imali kufanele kubalance engijabulela ukuthi ngihlele nendoda enama-threat endlini engenamali ngiyamyeka kodwa abe ngiyamyeka cha ukhuluma nawe why kumele kube mina manje ukhuluma na uba une-threat la mina noma wena nawe bafu ngathi kade lokhu ngicindezela hayi ngiyifuni le mpilo okay sis wena yona ntamba phambili Yini, yini. yasizela ufuna ukuthi sikhulume Akobe ngifuna uzokhothuka ukukhuluma na? ngalo simalo Akobe uzokhothuka ngifuna sikhulume nazi ngalo ikhona. simalo ubani Ufuna usima sikhulume ngalo simalo njengamanje uya kwamakamera Wena njengoba unga- malalela Ngoba kuhle uma ukuthi okay amakhamera negora kobe ngingasekho kodwa amakhamera kade siwacishile ngifuna ukukhuluma nawe manje ukukhuluma manje nawe ngoba ngibhalelele show ngoba ngifuna usizo
ngiyababona abantu bahlezi basizakala ngifuna Usizo lani Ngifuna bo? isikhathi Usizo sokuba lokuthi- Sizakala mina ngithi ngene enyakeni omusha ngena kahle. Bese ngathi ngiyamlalela ngaso sonke isikhathi uma ezokhuluma nami afuna ukukhuluma nami. Why eze decide ukuza kubantu angabazi strangers ngoba wena uhlezi umlalela usangana kanjani mfethu umuntu wakho Siyasangana. Qala nini ungibasi ngasangana? Yaza ngisamtholi. Yimi uqala nini Sengathi ukuthi ngiyemsebenzini ubone ukuthi ebephuma mina kanje. ngiyahlanya Angisa-understand. Yini yazi. unge-understand? okay mhlambe before sibone ukuthi uphuma kanje ubani usima Usiba umngani wami. umngani wakho nenzani niyafonelana niyakhumbulana kwenzakalani Siyafonelana. Usima kufanele ngisho nango-12 nango-2 ngakubuza ngathi ufuna Ayikho le ntombazane lento wayihlezi aseyisho. izokufanela Ayikho ngisho lento so aseyisho. wathi wena Ayikho lento- angazi iyona nto ukuyiphathisena ayizele nonke lento engayizwa nje kumakhamera. Iyona yodwa nto ayizele Sengathina kumakhamera-ke ngiduka. le. Ufuna Ngaphinde futhi ngambona lo ukuzongihlambaza Sima. la. Intombazane nje ayikho intombazane nje ayikho ayikho so okay dadewethu ngoba wena uya-understand ukuthi ubafo uhola imali encane and kuney'khathi la abuye angaholi khona yini ndaba wena ube nesibindi sokuthi izinto azenzele yena uma ngabe ngenamali ngaleso sikhathi umfethu uveze ukuthi mengabe imali ingekho uyaziwashela uyayiphekela athi ucela ukuthi umphakele umkhombe ebhodweni uyenzelani lona Kufanele ngijwayele ngoba mina ngizohamba noma yinini isendleleni Wa- engafuni Uzohamba noma inini? Hayi yazi ukuthi- ngizohamba noma inini tsheleke mina uzophoqa hlampa ukuthi wazi ungitshele baba. Ngizohamba Uzophoqa ukuthi noma ungitshele inini. lokhu baba. Yes. Ngiyamfundisa kahle Mina ngiyamthisha kahle ukuthi kahle wena kahle azenzele step Ngifundisa kahle ukuthi step. uba Kahle isifebe, step. uba Futhek isifebe, futhek. uba isifebe, mina isifebe. Ngikhuluma nawe. manje pha idolo lami likwenzeni mfethu Hayi cha ngijwayele Lalela baba. ufuna ungithenta amathanga Yazi bafo nawe. ngiyakubuza ngibona manje uloku udlalela la edolweni lami Ufuna ngixabane nawe manje. hayi mina mfethu Nangu umuntu engixabana naye lo muntu asile ukuzolwa la sizokhuluma why wena ufuna ukulwa sukuma-ke silwele angithi ufuna ukulwa wena ufuna ukulwa nje wena angithi ufuna ukulwa wena angithi uyisikora wena so ufuna ukulwa nami manjeni ufuna ukulwa nami ngiyakubuza ukuthi ufuna ukulwa nami yini mfethu awuyeke ukuyihlanyisa awuhlale phasi hlala phasi mfethu Ubani isifebe? Uyasazi isifebe? Uyasazi la mfethu isifebe? awuhlale phasi mfethu uloku Ngoba sisuke silibele amadoda. mfethu ungidedela nawe. mfethu asithi ukumqukula kancane lona simqedela amandla akhe ngizombamba inyawo sithi ukumqukula lo mfana lona ufuna ukulwa nobani ngempela ulwelani ulwelani mfethu why ufuna ukulwa nathi Yini madoda? yini ufuna ukulwa yini ufuna ukulwa ufuna ukulwelani yini ufuna ukulwa hlala phasi hlala la phasi uye kusijwela kabi Uhlanganyela. wenzani ngempela Ngeke. Oh, njengesidumbu esifubeni. Agcina kuqala. Agcina Kahle kahle kuqala. madoda ngitshele. Ngitshele. Ungangitshela manje. Ukuze yabo nje yonke le drama eyenzeka la ngiyifuni. naku nje usuyikhozile idrama angithi ukhoza idrama manje Ngilinde ngikhulume. Yabona le yonke lento eyenzeka la ayinasidingo. Bekungekho isidingo sokuthi angithathele ekhaya solungise le ey'ntabeni indaba yethu yasendlini. Okay. Ngoba uyangiphoqa ukuthi ngikhulume sengiyakhuluma-ke manje. khuluma Vele into bengiyifunda Lo. exactly. Lo mana wena. Exactly. Lalela. Ile sojola Yabona lo emveni kokubenza zonke lezi zitayela nginqene ukumtshela kade sekunesikhathi ngaphelelwa umsebenzi. Yabona njengoba ekhuluma lezi ndaba Oh, bongasho ngani? ngihola mana hayi wazonginyanyisa mina. Ayikho nje Ngithi lento mina eshoyo, amanga. yabona nje kade ngaphelelwa Amanga umsebenzi. nje. Ayikho. Sekunomunye usisi isengizwana naye. Kunomunye usisi esengizwana naye. Angizange. Kunomunye usisi esengizwana naye. mfethu ukhuluma izinto eziwu-2 manje uphelela umsebenzi kunomunye usisozwana naye Yes. Othe ukuba namandla kangcono. Oh. Ukwazi ukungifula nasempilweni. Okay. Alright. Yingakho-ke lo Sengulo. impambatheke. Okay, ingakho uhlezi ufika ukhathele. Ungasangithini. Ungasangithi. Okay.
Alright. Shuthi bahle Uwe nabo bonke labantu laba bakhambe bekugadileyo. Sengiyabona yazini. Noma Yazini. Alright, hlala naye. Ngothi uma Hlala ufika, naye lo ngothi uma sisi. ufika lapha. Angisakufuni. Ufike lapha Angisakufuni. endlini, Hlala uhambe naye. uye Hlala naye. emamfethu kushuthi Akasale naye lo sisi wakhe ngoba phela mina anginamali yofuna kunokuhlala nendoda engenamali engekusizi ngalutho ngizoyenzani bafo wagcina nini ungiphi imali ekhanda wagcina nini unginika imali oyinwele Angisiphela manje senginika bese. okay awuhlale naye-ke lo gogo wakho ngabe ugogo Into ehamba ngabe phambili bengazi mina ukuthi hayi makuphela inyanga kwani awukade ugcine nini bawukade ugcine nini emva kwesikhathi singanani emva kwesikhathi singanani emva kwesikhathi singanani fanele ngigeze fanele ngibe muhle ngisenge ama-toilet fees amantombazane wena wazi uhlezi okay bafo awusayifuni le ngane yiloko kushoyo usunomunye umuntu hayi right ngibona ngisakufuna uqale ngokuyikhokhela kuqala uqale ngokuyikhokhela kuqala awuqale ngakho-ke fast ngikunikeze inyanga eyodwa ngikunikeze uDisemba kuphela ngoJanuwari ngicela uzoyikhokhela asazi-ke kodwa ngizosho lokho-ke mina futhi nina manifika la thatheni imhambisi la. hayi bo Thatheni kahle bo kanti bengizoyaphi vele thatheni imhambisi beye kubo kwa. hayi bo alright okay ayikho Hayi. inkinga so nawe sisa usamfoni ngi-right good ngi-right kabi ngifuna lutho Right. hayi ngi-right shame JP awuyifuni ntombi nansi intombi elahleni Thatheni ngi-right nje ngeke mina ngibezelela amadredi asindayo eyanukayo Nasi- engatholi namali nasi isikora nasi isikora hayi ngesikora naso ngisifuna ngisafuna endoda hawu Mthembiko. Buka nje Angisayifuni. Angazi angisazi. uhlanganaphi-ke wena ngoba phela angithi wena le ngane mina le ngane ngingayenza noma yini wena usahlangene nayo Kade vele lo wenza yonke le umsangana wenza ngenxa yakho. ngenxa yaba ngenxa yaba Nangi phela sengicane. hayi bo kahle bo wena uyayinyeza yini unenkinga uyayinyeza mfethu yini uyayinyeza bo Ema, unomonani? Ema, unomonani? Intombi yami le mani. Baza kufana nawe. Hayi bo. Ema, mfethu. Wena. Hey, wena. Anisuke nalo. Hayi shemputi. Hayi. Hayi, Sengicedile ukukhuluma ngani. angithi uthe uyasipha yena umama. Hambani nale ngane. Uthe uyasipha yena. Hambani futhi akayihambi. Mengihaka. Kuyafana wena nje ngelishone kwanamhlanje uzobe usifonela ukuthi asilungise. Ngeke ngilungise. Uyabona bengithi soyilungisa la. Ngoba ngihlezi besizakala manje ukuthi ngoba ihlule la iyaphela futhi la. Iphela la ngoba ihlule la izo imeke lalela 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 Ngono ngani? Ngono ngani? Ngono Hayi. ngani? Hayi bo. Ngcono ngani wena? Beka phasi isihlalo sisi, beka phasi isihlalo. Ngicela uhlale la phasi sisi. Ha. Bafethu ngikephi? Hayi. Kushubile-ke la. Cela usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa mekuwukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo ungasi-emaila to umjoloshow@gmail.com and also uma ufuna uku-advertise nathi umjoloshow@gmail.com. Ufuna mina as your DJ, your MC, your brand promoter, umjoloshow@gmail.com. Email address oyisebenzisayo leyo, okay? Asihlanganeke ku-episode elandelayo. Sibone ukuthi khona sobe siphethe bani, indaba yakhe ihamba kanjani nanokuthi sokhona nokuyilungisa. Asibonge.